Ngizenzela control nje. Yo, manje ngiyakhathele. Wena unjani nomuntu wakho? Mngani, hayi lo yothando. Kuzomele ukuthi hayi angazi. Kodwa ke kuzomele ukuthi ngikutshele yona lento. Yini futhi sokwenze njani? Mngani. Ngikhulelwe. Namanga. Hawu. Wajabula vele. Yeah, ngijabulele. Hayibo. Angimfuni mina lo mntwana. Ngiyosikhipha isisu. Hayi, hayi kahle. Kahle. Khuluma iqiniso Kahle. mngani. Yini manje chomi? Ah, angimfuni mina lo mntwana. Ngoba Ubabakhe akasebenzi, mina futhi angisebenzi. Uzowondla ubani? mara umntwana isipho sivela kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzongondlela umntwana yini? Ah, ahle chomi Yabo, yabo. hayi, yabo mngani mina ngeke ngikhona. Wafana nje uThabo yinto nje ehlala ajike nelanga, uhlala emakhoneni, uhamba edola. Manje mina mhlawumbe ungamtshela uzazama ukuthi Uzozama ukwenzani? Ukwenzani, mngani? Umsebenzi angithi azondla umntwana kunokuthi usikhiphe. Uyazi yena ukuthi ukhulelwe. Hayibo, akazi lutho futhi Hayi bo. angeke ngimtshele. Ngitshele wena mngani. So U-serious this ngale thing nto? is between mina nawe. Userious ngale nto ukuthi vele nje Serious, ucabanga ukuthi uzosikhipha? ngiyadlala yini? Hayibo. Ubucabanga ukuthi ngiyadlala vele? Angilali mngani. Hayi bo. Ngiserious ngayo. Hayi mara kuyicabangisise kahle mngani le ndaba lena. Ngicedile ukuyicabangisisa. Yini uzofuna ukuthi ingane yami izokhula ihlupheke? Mara mhlawumbe Ah. uzoyenza Ah, iplan. lo mngani mina ngeke ngiyenze lento. Ngeke. Hayi okay mngani sambe ke ngiyangihlula kodwa nje kuyicabange kahle. Yazi Ngicedile mngani ukuyicabanga. isipho esikhulu kabi esikhulu. So uma wena mase uthi ucedile Ngicedile. Angitshetshi futhi. Ngiyahamba mina nje. Ngiyacabanga maduze nje. Ngiyayikhipha. Hayi, alright asambe ke. Happy. Hayi. Sisi. Yebo sisi. Ebengifuna ukuthi ngibonge ngale nto ongenzele yona izolo ebusuku. Ukuthi futhi ungatshela ubaba ukuthi ngenzeni. Ngiyabonga. Hayi ngiyakuzwa sisi kodwa nawe Thuli. Wakhetha ukukhipha umntwana bengekho mhlampe into engayenza. Ona angeke uzwisise ukuthi wayenze lento. Wayenzile Thuli because umntwana akanacala. Umntwana besisamkhulisa sonke la endlini. Cha ona. Awuzwisisi ukuthi why. Ngiyenze ngizwisise. Uyazi ukuthi uThaba akasebenzi futhi nje uhlezi la ekhaya so manje uzwenza njani lo Umqomi wazi akithi. Even if kunjalo kodwa hayi ukuthi sesiyenza umntwana. Hey, ayiyamangaza shame khona uyazi yena ukuthi umkhiphile umntwana. Cha, angazi. Hayi And futhi akumelanga ukuthi azi. Ukhohlakele yasisi uselfish. Ayimbo kumele ukhulume naye umntwana. Cha na. Angifuni ukuthi azi ukuthi bebengikhulela umntwana wakhe. Akazi lutho. And futhi angimtshelanga lutho. Ayona nhliziyo shame girl. Phela mina bengeke ngikhulisele lo mntwana. Umntwana uzokhula ahlupheka. Hayi cabanga nawe. Ona. La ubucabanga noqomo. Ungaqomi kuphela. Hayi umangaza Thuli shame. Baba. Hayi bo mntwana. Hayi bo. Baba. Kuyafuneka nje umuntu afike nje Hayi bo ngephupho. baba. Njenge surprise. Awusasho ukuthi yenza. Eh? Shongona kusho. Hawu. Ube awusilungisa. Cha bengithi phela ngiya surprise phela. Hawu. Hawu kanjalo baba na. Kuyafuna phela. Hayi ayi surprise le. Cha kungoba nje ngize ngisukumela phezulu ngoba nje ngoba kunento engangiphathi kahle nje ngempela nje. Ini baba. Cha why ningangitsheli mangabe kulokhu nje ke uthule wena thule ugula aningitshela ningireportele. Sengize ngizwa ngoMrs Luthuli unesi wani ezinjalo. Hayibo ubaba ayi Wani ezinjalo. phela lento yenzeke nje. And futhi Ah beyinto eh nje. angabi. Just nje ukungazisa ngazi. Fanele ngizwe ngolokhu nje ngabantu. Saxolisa. Saxolisa, baba. Hawu. Uyazi ngiyangiphoqa phela ngendlela senenza ngakhona. Hawu baba hawu. Kusasa kuzokwenzeka olukhulu la. Hawu baba. Nizokhona ukungitshela ngabe kwenzeka okukhulu kudlula lokhu. Bokuyinto encane. Into encane Akusiyo into ekhaya. kunina into encane kumina akusiyo into encane. Uma ngabe kuba nenkinga reportani ngitshele. Ngiyaxolisa. Ungathethi ufika nje siyathetha. Ngiyangicasula. Iyona into evele yangisukumisa. Lethwa nje ngivele ngiqhamuke ukuthi ngisafuna kufona. Yini bekuyini inkinga vele? Khuluma. Angizwa. Baba bebeyikhanda nje bangabe sengiyaquleka. Naqhubeka futhi ningenza isilima futhi. Cha na baba beyikhanda bese ngiyaquleka bengifila dizzy. Uyabona ke ngelinye ilanga uzofa ngendaba yemfihlo. Imfihlo afuneki. Hayi cha baba mina phela ngicabanga ukuthi into embi. Into embi. Ngithini kahle kahle? Omunye ukhuluma lokho, omunye this and that. Kwenzakalani kahle kahle? Ngicela ke ningitshele into eqondile. Hayi baba ikhanda kuphela awu nawe. Yini kuba nehaba? Ihaba yayo mina ngizwa ubuhlungu mina. Uyabona ngisuka le la ngibuya khona. Ngiza la endlini. Angimfonelanga ngitshela ngivele ngaqhamukela nje. Ingoba ngifuna ukwazi kwenzakalani. Because Ngoba shuthi kubethiwa ngikhuluma efonini, shuthi bengizolona ngikhohlisa futhi. Njengoba ngibuza ukuthi ke leswa ngibuza ukuthi yini inkinga. Ikhanda nje baba. Oh, Kodwa ikhanda. manje ngi-right. Okay. Eh, hawu Ikhanda. ikhanda. Sobona khona kodwa khona eningifihlela kona. Hawu baba, lutho. Unesi ungitshelile iqiniso lapha. Mrs. Luthuli. Lani baba? Ngiyamtshela. Into engimtshela yona. Hayi baba, ngisebenza. Yeah, niyabambeka. Ngizokuyenzela ufunani baba? Oh, isikhwama sakho. Hayi kunani imhlolo yami. Kwenzakalani kathi la ekhaya? We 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 we. Itshela uma ngothi. Ha! Hayi, imhlolo. Hola. Hello. Njani? Ngiyaphila mna. Uphi umngani wakhe? Ngazi mfethu ngisabathi ngiyamzama nala emakholini next ukumthola. Yo, eyi yazi nami angimazi umuntu loyo nami akaphendula amakholi wami akabambi nje next angimazi kwenzakalani ngaye. Naye umngani wakho uyangighosta kulesi izinto ena yini vele nami ngiyamangala uma uthi nawe next. Nami next angifuni ukuqamba amanga angazi kwenzakalani ngempilo yakhe. Ayikho nje into akutshela yona mhlawumbe. Lutho, ayikho. Eish. Ayikho. So nje eyi because bengatholi isikhathi sokuthi ngiyombheka lapha kubo because njengoba nobaba kukhona. And nami ngike ngambona babakhe ngabe ngiyahamba ngiyombheka lapha noma nginqena yena. Eyi mara ngizomtshela ke. Ngami umbona umtshele ukuthi angikhebule. Okay, Alright. ngizomtshela ne. Ube sharp. Okay, sharp. Ngathi ushone. Yazi lento eyilokhu kufanele ilokhu silungise yabo. Yabo lento leyo ukuthi ke uma ngabe kwenzakala izinto la ekhaya ningangitsheli angiyithandi. Yes. Angithandi ukuthi manje ukuthi izinto ngizizwa ngabantu kufanele ngabe ngizizwa nami ngihlala la endlini. Babe sokutshela nawe labantu laba basidinga i-chance. I-chance yani. Aninazo inamba zami. Baba phela ngithi bengisathu. Phendula umbuzo ungabuzi ubuza umbuzo uthi uyasho uyogijima ukuthi aninazo inamba zami. Sinazo baba. Manje yini inkinga? Ngizokutshela kahle baba ekhaya. Ayifuni. Angani ukungazisa nje kuphela ukuthi hayi baba kunenkinga this and that akusicala loo nto leyo. Ngibe semqondweni nami ngazi ukuthi kunenkinga lapha ngikhona ukuphuthuma. Kufanele ngizwe ngabantu. Ningayenzi leyo nto leyo. Ngiyathemba siyezwana kuleyo ndawo. Futhi angifuni ngiphinde futhi ngikhulume lento ekanje futhi. Yebo baba, sokuthembisa. Manje ngizophuthuma ngisafuna ke ngithi ngivela ngasedrobheni ngizame ukutholela ulokhunje. Uthole ulokhunje medication yabo. Ngicela ukuhamba nawe baba. Uyaphi? Hayibo, ngedrobheni nobaba ngizasala. Hayi. Angiguli phela mina. Lungelele hayi. Samba. Angisafuni ukucabanga kancane. Hayi wathi bani. Asambe ngisobuya. Ngoba sikuyohlala phana. Angisho futhi mangiya lapha edrobheni ngizokufuna izinto eziningi. Ngoba ngiyazi mina ngifuna isitoro sonke. Baba. Ngena. Hello. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hayibo yini inkinga yakho manje ke wena? Awumamba amakholi wami mangifonela nje uyangighosta nje yini inkinga yakho? Hayibo mngani. Hawu. Awusangitsheli nokuthi bowugula sengizwa ngomama ukuthi bosesibhedlela. Hayibo. Hawu. Hayi ayihlali ke indaba. Ba mkhozi yashe ngiyazi wrong. Ngize ngithole ngabantu uhlule kungitshela abantu nekhola wabamba amakholi wami nje. Anginayo ifoni la. Uyabona ngithi nawe mngani. Kwenze njani? Ngowunani? Ngangitshela ukuthi Yebo. Ngiyenzile. Hayi bo. Hawu uthuswa yini because ngikutshelile ekuqaleni. Mina mhlawumbe ngizoshintsha umqondo wami. Hayi bo ngikutshele ukuthi ngicabanga umsebenzi lento. Ngishintsha ngishintsha. Ma usikhiphe ngani? Ngathenga amaphilisi. Nesibindi ntombazane. At least manje ke akekho so ngizoba free and futhi angeke naye futhi ami. Ugcina mtshela ngabela ukuthanda. Angimtshelanga ngizomtshela. Why ngifike ukuthi ngimtshela? Ngingane. Ah! Ubaba ne? Ubaba usekhamareni. Bekamele ngithi uyahamba namhlanje. Ngingasho kanjani? Hawu, Awu. uyakasho. Abantu bami. Hawu, baba. Hayi. Nami nje hayi. Umthwalo usobhokweni manje. Hawu baba. Hayi. Phela siyafika isikhathi sibuye sendlule. Nami phela abelungu uma bengidinga emsebenzini nami ayikho into engizoyenza. Ngoba phela uma ngathiwa ngiyahlala la ekhaya kuzodliwani ngoba fanele ukudla kube khona yabo nani izimpimo iy'dingo zenu ninazo yabo. Yebo baba. Ngathi nje abantu abami ngiyanicela kodwa yabo. Mangabe mhlawumbe ninenkinga eninayo ngiyacela nibongazisa. Noma ngabe kuthiwa ngifuna ukukhuluma ngento ekuphethe kabi ngabe awuyithandi ngicela ningitshele. Yabo. Yebo. Ngoba kumanje ngiyahamba manje ngibuyele emsebenzini. Angifuni kusasa manje masengizwa futhi izitori futhi. Siyaxolisa baba nento esiyenzile ukuthi singakutsheli. Kodwa ke ngicinga. Yeah, ngibonga lokho. Ngiyacela nje siphilisaneni sibambisaneni kuwo konke okwenzakalayo as long masibambisene kuzondlula. Yebo baba. Yebo. Yebo. Yeah, ngiyacela. Mina nje indlela yami mina kumele kusasa ekuseni kumele ngiqale emsebenzini. Hawu. Hayi manje nje kufanele namhlanje ngoba ngihamba nje ngazi ukuthi mangifika le erumini lami ngisethe into zami grand kusasa ekuseni ngibuyele emsebenzini. Ngoba ngeke ngikhona ukuzenza nje sengitatazela izinto. Mina ngicela nje niyiphathe kahle ekhaya ngifuna umsindo. Uyazi uma uzonomsindo inkwebhane angiyithandi leyo nto leyo. Hayi. Siphethe kahle baba. Alright ke. Ngiyabonga nezo nikhule nezo. Yebo baba. Nenze njalo-ke. Okay. Ngithembe nini? Okay, wenze njalo uma ufika phambili. Cha ukhulile. Eh? Yiloko mhlawumbe. Yini? Imali. Eh, imali. Hayi. Bandele Sasihamba so. kahle ngithi baba. Yebo, imali. Hawu. Manje angisamphelezeli ubaba nje. Mina iyakuphela. Nimbeke lasesitobhini noma kuphi. Hayi baba. Hayi. Hayi, all right. Ngishele baba. Kaziyo nje lokho. Hlala. Yowe. Hawu, ubuya phi vele ke manje? Hawu, ngithi nje angisho ubaba ethi. Okay. Imali siswa. Imali. Imali yani? Ekenza ikhanda. hayi. Ikhanda hle yebo ikhanda lami njani. Engathi mina nginganayo kodwa sisi. Uye kubaba lana. Ubaba Hawu. uthi uzayenza makafika phambili. So manje uzomela yona. Hawu. Mina nginayo. Manje ubaba vele wena wayengamthelanga iqiniso. Qiniso. Hayibo. Hey. Uyayazi le address? Hayi. Umngani wami umbizela khona yazi. Ya manje uyaphi? Ngiyakhona. Ufonele kuqala phela. Ah naye kuyaphuthuma uyabona nawe angithi. Hayi ngizokutshela ngizokubona le. Yes. Ifoni. Yes. Mama thi ngisho ukuthi i-address ke nami. Mama ayi iphathe. Ngiyahamba. Thanda izinto useyagijima wawazi ukuthi uyaphi. Umithe ngazo zona lezi. Hayi. Abantu banabanye bosizi nje. Cindy. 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 Kwen Kwenzakalani Cindy? Ubani kwenzakalani? Ubani wenze lento? Yes, Nina. Bo clever ndini. Baby yini? Baby yini? Ngizwa ngobaby wena. Cha wazi ukuthi ngikhipha ingane yami. Eh? Angikhipha ingane mina baby. Awukhiphanga Baby ingane. ngikhipha ingane. Yini lokho engikuzwile lapha benikhuluma nomngane wakho? Mina ngikhipha ingane. Nawe ubuwazi ukuthi ukhipha umntanami. Ngiyazi nina ngijwayela nina. Bowenzelani leyo nto Baby leyo? mina ngikhipha ingane. Ngicela Awungitsheli ukuthi ungitshele. ukhulelwe kodwa wazi ukuyikhipha umntanami wena. Awuzwanga kahle baby mina ngikhipha ingane. Ngiyayifuna Angiyikhiphanga ke ngicela ingane. ungithembe baby. mina- Uyabona la kulomkhukhu lo niyophuma mzukwane oyi-one wenu esekhulelwe umntanami. Sezwana? Owami umntwana ngiyamfuna. Senizobona ukuthi ubani ozongibithela ke phakathi kwenu since nobabili nenza umshikashika benikhuluma nobabili ukuthi umntanami kumele akhishwe. Mina ngikhipha ingane baby. Ngicela ungithembe mina ngikhipha ingane. Khuluma wena. Thini? Mina ngicela ngifake indaba zenu bengingazi nokuthi usesikhiphile mara bengimkhuza ukuthi angayenzi le nto leyo. Unamanga, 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 Cindy, unamanga manje. Hey, shut up, ikhulumayo la. Yabona la, ngizophuma la oyedwa wenu esekhulelwe ingane yami. Khona manje la. Niyangizwa ukuthi ngithini? Eyami ingane ngiyifuna le ngibulele. Senizodecide ukuthi ubani ozongibulala phakathi kwenu nobabili. Uchaza ukuthini uma usho njalo? Ngichaza ukuthi nizokhala nolilasi. Uyabona Cindy, ngikukhuzile bo. Why wena Ngikukhuzile, ngikukhuzile ngakutshela ngathi uma ngathola kuyekala. Bona manje nje ngifake ey'nkingeni zakho. Yes, Anish, siqala ngobani la? Yini? Siqala ngobani la? Ungayenzi le nto baby ngiyakucela ngicela ungayenzi. Ngibukele ngiyenza. Kodwa Ngiyakuzwa ubumnandi. Sazophinda futhi anithini umntana amahlale futhi eswini la. Ngiyayifuna eyami ingane ngizwela kabi nina. Perfect. Right. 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 Ukuphi ethuthweni yazi? Yasenze ufuna nomngane wakho ukuphi? Yibo uthule mfethu. Nyamalele ngisho 2 days. Bengithi uzobuya next ukubuya. Ngihambe nomngane wakhe for sure, cause kwangine-message la angibonisa i-address abamthumele yona, and angiyazi, kade ngifuna ukuthola le ngane, ngithole azi ngani. Fona 2 days lenyamalelo. Yebo. Foni nabo umthola. Noma nami Ifoni ngizoza. yakhe ila endlini, wayishiya for i-address just in case. Manje ish, angiyazi le ndawo since ngiyifuna. Ngathi ngibuye address le. Hayi, umhlolo lo. Hayi. Hayi shame. Azithuli. Hayi. Ngiyayazi ukuthi address le. Yazi. Ngiyayazi. Asihle singabheka mhlawumbe balapho. Cause wathi kuyaphuthuma uma kaphuma la. Hayi bo. Vala. Hayibo. It's alright. Yeah. Ja, was? Yabo. Hayi bo, kwenzakalani? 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 Hayi bo. Kwenzakalani? Kwenzakalani? Thatha umntwana kuyena, thatha umntwana kuyena. Buya, buya. Sisi! Sisi! Ufunani wena? Sisi! Thatha, thatha, thatha. Ubambe lapha. Ubambe lapha. Ubambe kahle. Vuna, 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 vuna.